Ngiyalibingelela babukeli be White Media TV. So umkhathazi ke lo okhulumayo umfana kaShunu Nsimbi. So ke sikuyiphucuzeko ke bafowethu namhlanje kumnandi kakhulu and ngikilento iyinsizwe eziqhathiwe ke ngokudlala kakhulu e-stage. So umkhathazi kuyingxenye ke lapho unyaka wesi5 lo ngikuyiphucuzeko. So ke ngokunyusa kakhulu izinga lami nokusebenza kanzima sengize ngathatha ngaqhatha nensizwa engiqhathe nazo ke namhlanje okusigwebo nokuba hope. So siqhathwe njenge best performance e-stage. So ngiyajabula nje kakhulu ukuthi ngize ngifike kuleli zinga nokuthi ngihlonishwe ngendlela engihlonishwa ngayo. So ke kuzosho ngintuli ngaphela ke kubi kakhulu impela. So ozobe khona impela uzoyibonela namavideo kuyahamba nize niyibonele. So nje ngiyabonga ukuthola ithuba, ngibonge nakuba umcineka ukubona igalelo lethu indlela esiyikhandla ngayo kuze kufike eqopholeni lokuthi asiqoke ukuthi siqhudelane ngokwase stage ngoba bathi ngoba bela bazobuka futhi bazojabulela esikwenzayo. So siyathokoza kakhulu insizwe engikade nazo ke ngiyahlonipha kakhulu. Ngicabanga ukuthi so sisebenzisana ngendlela ekuyona yona njengensizwa ke yasensizwa ke iphele stage ayeqe ngale. So ngiyabonga kakhulu, ngiyathanda kakhulu.